ubuthakathi bamanzi lobo dangerous kakhulu. Ubuthakathi bamanzi asiqale la. Ayina amanzi. Amanzi ayizidalwa. Amanzi angabantu. Anazi ukuthi khona umuntu othi mayegeza lunye umzimba sekufanele ebe ne-hour lokugeza before ahambe aye la ayakhona, because le 30 minutes omunye wokuyinwaya azabe right. Khona umuntu othi make wathinta amanzi umilwa izinto ezithize. Why abathakathi bakubambe ngamanzi before ufike emhlabeni? Uma wakhe ekukhulelwe awuzange emhlabeni kwale sebhizele ebhawoti ethi ngiyasikwa kubhlungu bangam-attenda, kodwa kwanele kwaqhuma amanzi base bayam-attenda, ngoba amanzi abantu abaphila kuqala singakafika emhlabeni. Yingakho yonke into esemhlabeni ukuze survive idinga amanzi. So ma amanzi engekho involved ayikho into enempilo emhlabeni. Amanzi abantu abaphilayo aba introducer abantu abazophila emhlabeni. Into ezintathu: umoya, inhlabathi, amanzi ezisebenza ebuthakathini. Hey, ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyazizwela, uyazibheka wena ukuthi ungakuphi kulokho okushiwo umprofethi konke, ngoba kukhona umuntu nje ongawela emanzini emfuleni, othi nje mayizowela emfuleni ashawe uvalo ngendlela eyisimanga, angaze ajike ebuyele emuva egcine engafikanga la aya khona. Ngicabanga ukuthi yenye yezinto babakhuluma ngazo. But nginombuzo la ke baba enginawo njengamanje, ngiyabona isikhathi sethu siyahamba. Umuntu uthakathiwe ne? Ngizalwa emthakathini. Last time ukhuluma nathi wathi ubuthakathi buyafana nengubo yabembatha, bugcina buyisiqalekiso kuwe ne? Nisekhona kodwa? Yes. So ke awulona izandla zakho khona. Sehlisa. So ke umbuzo enginawo baba ukuthi lento njoba ifana nengubo uthi uyayembatha ngamazwi aphuma kuwe la umprofeti. So kungenzeka yini ukuthi kufika isikhathi la uNkulunkulu engithatha khona noma amathongo engikhumbula khona ngihamba emhlabeni. Uma ngihamba emhlabeni lobu buthakathi obubukimi buyaphela yini noma buyaqhubeka butransfereke kwamanye amalungu omndeni noma kubantwana bami abasele ekhaya? Okay. Mhlambe just to add on that question ukuthi omunye uzothi babukumkane thina le ikhaya sengakholwa mina. Bonke abantu abafa le ikhaya bafa bengakholwa. So mina ngiyakholwa. Ayingi-affect yini mina lento njengoba sekithi mina ngiyakholwa manje mhlambe ngisindisiwe ngiqedile manje. Okay. Asilungise la. Mawusindisiwe ngithi kuthuba bakho bani Abraham ngithi Abraham was rich. Are you rich? Angithi baba okukholwa ubani? Abraham. Abraham angithi Abraham was rich. Are you rich? Ukukholwa akubunqamula ubuthakathi bomndeni. Nento ezimbalwa ezingidisturbayo. Uma umuntu ehambe ethakathiwe ne? Yes, ethakathiwe. Noma ngakholwa kanjani kodwa ubuthakathi abunqanyulwa ukuthi uthakathiwe. Umuntu mayefele ejele ngokomthetho uboshwa efakwe ozankosi ngoba uyisiboshwa noma esefile. Yini eyenza ukuthi makudutshula umuntu bese kuthiwa kuvala umkhokha la ekhaya? Lento ahambe ngayo ubuya eyiyona. Again, wonke umuntu ofe ethakathiwe lobo buthakathi buyatransferwa
ezinganeni zakhe. Loyo muntu ufe ehlulekile engabunqobanga ubuthakathi, right? Ufe njani? Ehlulekile. Khuluma nami, ufe njani? Mangalwa nokumkani ngimehlule, ubani onamandla phakathi kwami naye? Makini kufe umuntu ebulawa ubuthakathi. Kusuka ngalelo langa ispirituality esistrong esobuthakathi. Anizange yini nibone kufa umuntu la ekhaya, kuphinde kufa omunye ngendlela efanayo, kuphinde kufa omunye ngendlela efanayo. Kusho ukuthi lento isiyitrend yala ekhaya. Alright, kwenzeke laba bala ekhaya bese bayakholwa bajoyina inkonzo, but still kungashadi umuntu la ekhaya. Ngoba nalo othi ushadile ngoba esesindisiwe akashadanga, mawuthi uyalandela kalotsholwanga, iprocess ayilandelwanga, kwajampa ama processes, akashadanga officially, because ama requirement enziwa umuntu eshada akenziwanga. Umfundisi wesonto wathi la ikhaya siyakholwa, uya engage bese uyashada. There are no processes. So lo muntu akashadanga wazifostelela entweni ngoba ezama ukuskipha lento la ekhaya. Alright? But sibona ngani ukuthi sekhona lento? Makuwukuthi uyinqamlile fanele ingabi senzeka kwabalandelayo. Ngiyezwa ka? Uma isaqhubeka yenzeka kwabalandelayo, kusho ukuthi lento iyona enamandla la ekhaya. So ke ubuthakathi bunjengesibusiso buya transferyeka. Anazini ukuthi kamthakathi kufa umthakathi mhla engcwatshwa kuvuka omunye umthakathi. So into eyenza uma la ekhaya ubaba wala ekhaya efe ehlupheka, please cela lethise kahle because uyayidinga lento. Uma ubaba wala ekhaya efe ehlupheka wanqotshwa ukuhlupheka, izingane zonke izalwayo zingenwa umoya wokuhlupheka. Alright, ngiphinde ngichazele kahleke. Hey, mangabe kuthiwa la ekhaya bonke abantu bala ekhaya bayizigwila ngithi bese umfana la ekhaya ede decide ukuphuma ecaleni adake utshwala, but akumshintsha ukuba yisigwili, uphumelela ehlupha enjalo. Awunyangizwa kodwa yini emphumelelisayo la ekhaya? Lo moya wanqotshwa awukho. So alright, ubona kanjani ukuthi lo moya ukhona? Ubona ngesikhathi lo muntu wala ekhaya ethenda ukuthi sekuzolunga uvele kuphidlike egcineni. Sekuphakame lo oyedwa wala ekhaya owafa engayazi impumelelo. So mase kufanele kube umnyango ongqongqozwa uyena uhlehlela emuva. Yini emenza ahlehlela emuva? Ngoba wafa lento imnqobile. Yezwa ka? Alright. Iphi example ezonisiza? Okay, thank you. Lazarus nesicebi bafa kwababili angithi. Sesithi isicebi ngicela ukuthunyelwe uLazarus ayotshela abafowethu ngoba ngifuni beze kuthiwa akekho ozoshintsha isimo sakini. Fane bona abafowethu they must decide laba abaphilayo. Yezwa ka? Fanele benze njani? But decide ukuthi decision abayithathayo anyangizwa kodwa fanele bona lento bayinqobe, balwe nayo bese bayinqobe. Mase beyinqobile then isona sikhathi abayoqala bephumelele ngaso. Okay, ngicela ukwenza sinye isibonelo. Zonke izizwe ezaphathwa uShaka walwa nazo wayinqoba. Ubukhosi mabechaza bathi kwakuba kwaGumeda ngithi Omnguni uShaka walwa nabo bonke wabanqoba noZwide. Wase ehlanganisa isizwe sodwa base beba abakwaZulu bengasibona abakwaZulu. Babizwa ngamaZulu from that day up to today. SingamaZulu kodwa sibona abakwaZulu. Yazi indaba ngoba obaba mkhulu bethu banqotshwa uShaka.
So ukuhlupheka make kwangena kwanqoba ekhaya ningohluphekile kuze kube khona umuntu ozoyinqoba lento. Hayi. Uma ingakanqotshwa lento la ekhaya kuyohlezi philayo. Okay, buka nawe. Mawungasukhuluma iqiniso enhlizweni yakho, le ndlela ingane zakhe eziyiyona, yile ndlela owawuyiyona nawe usengangazo. Ngizwakala? Anizange ninibone ekhaya ukuthi make kwamitha oyedwa wamithela ekhaya nowesibili uyalandela, nowesithathu abafana amantombazana itrend eyodwa. Akushadi umuntu kumithelwe ekhaya. Yenziwa yini lento? Abafana bayathembisa ukuzovela ekhaya. Ma bezovela ekhaya bese kuphakama lo moya othi thina la ekhaya akuvelwa bese uyavala. So igama laleyo family from that day nibuswa yilo moya olwenani wanqoba. Shaya izandla zakho. Kanti ke sisaqhubeka sisakaza bukhoma la siphethe umprofeti uMagejageja ugeqa amagula ngesobuthakathi. Buyini ubuthakathi? Buhlukene kanjani ubuthakathi? Njengamanje mbukelo wami ngenzeka ukuba mhlambe lapho ekhaya unezinto ofisa ukuyibuza. Vesane nje manje usithumelela lapha kwi-comment section, usithumelela umbuzo wakho so attenda. Umprofeti uMagejageja ubuthakathi sewubuchazile. Ngifuna ukwazi ukuthi njengoba ubuthakathi buhlukene kanje nangalendlela osichazela ngayo, umuntu ubunqoba kanjani ubuthakathi? Nansi inkinga abhekene nayo umuntu sewichazile, uyinqoba kanjani? Okay. Yonke into ekwehlulayo kwehlula ngoba unawo amandla okuyinqoba ngithi. But ukuthi ihlula wena kuchaza ukuthi akekho umuntu ongayinqoba. Nikhona. Yonke into ehlula wena ikwehlula ngoba awunayo amandla kodwa kuchaza ukuthi leyo nto ayinayo iroom yokwehluleka. Ma uyisiboshwa usejele ukuze uphume wenze njani? Zimbili indlela ngithi. Wenza iappeal yecala ngithi. Iappeal bese iyahamba iye Supreme Court. Yini Supreme Court? Yila abanamandla okurevisita inqumo ezathathwa ukuthi zi right noma zi wrong. Uma bake bayithola zi wrong, from that day uyakhishwa ejele ngithi. Bese wena usuwisha istate. Why istate kumele sikhokhele? Sikhokhela isikhathi sakho ungenzi lutho uhleli la. Ngiyezwakala? But awukwazi ukuyikhipha wena. Fanele uthole inkantolo enamandla kunawe. Right? Okay, let me make an example. Mark chapter 6. Indoda yayinamadimoni ngithi ingakwazi ukuzikhulula. Right? Imini nobusuku ibanjwe imimoya. Awunikhona kodwa bakhetho. Ngesikhathi ibanjwe amandla kwaqhamuka uJesu bambaka. Le mimoya kule ndoda kwase kuyiyona ehlala la angithi. Ma eqhamuka uJesu yasukuma imimoya. Yathi Jesu sinamsebenzi muni nawe. Okungcono sikhiphe. Ngiyezwakala? Usifake emhlambini wenkulupe. Alright, kwenzakalani la? Le ndoda ibikade iboshwe amadimoni. Ingenawo amandla okusikhulula. Kwafika onamandla kunayo. Hawu bakhetho. Ma efika le mimoya ecindezele le ndoda, le mimoya umcindezelwa ucindezelwe imimoya ngithi. Makufika onamandla, lo onamandla unamandla ucindezela le mimoya ecindezele lo ongenawo amandla. So mayefika lo ucindezelwe, lo unamandla okwehlula lento ecindezele lo.
iphutha ongafa nalo emhlabeni ukuthi ufike kumuntu onamandla okucindezela lento ecindezela kodwa ungakwazi ukubona. Okay, kuma rank akwispirit asilingani. Ngizowenza example ukuthi asilingani. Ubani kade efakaza namhlanje, just one person kade efakaza akasukume ngokusheshsha. Woza mawami bekwenze njani? Ndandikhulekelwa ubaba la iprophethile ngecawe malunga nendodakazi yami engasondeli kumina. Kwaba icawe umbhulu wesibini lwesithathu yaqala yafona isithena iyeza. Ngolesihlanu igcina ifikile ba. Wenza ko? Ingane yakhe beyingafika ekhaya ngithi. Okay, how many times uthandazela ingane yakho? Sidiscuss baba Sidiscuss ngithi kwasho ukuthi kwi rank lento ayithandazela yakhe ezingeni layo. But mina ngithandazeka ngakhe. Kanye. Njengoba ula why udinga ukuba la uzocela mina ukuthi ngikuthandazele. Umbuza ukwazi yini ukuthandaza? Uyakwazi, kodwa izinto ezikubambile iphimbo lakho aliswakali. Akulingwana kamoya. The day ucabanga sengathi uyalingana nomuntu okuphethe, shiya uyofuna enye indawo ezoba nomuntu ongalingani nawe. Athi-ke ngikutshele enye ingozi, ungakuzami nokulingana nobaba wakho, ngoba the day ukuzama izinselelo zika baba wakho zizoza kuwena. You are attracting ama-failures level ongekho kuyona. So ubuthakathi siphuma ngoba ubuthakathi bafakwa abantu abanamandla kunathi. Abathakathi abamthakathi umuntu bangayikalanga irank yakhe babubhengu, baqala babuka irank yakho ku spirituality bese bethi ungaka, bese bethi ake sakhe ke thina uTokolosho ozoba namandla kangaka. That is why behlezi befuna involvement yakini, inhlabathi yakini, ukuze bazonikala ukuthi nikangakanani baphinde basebenze ngokwelevel enikiyona bona bathi thuthu. So lento uyophuma kuyona mhla wahlangana nomuntu onamandla kunento ecindezeli. Khona namabantu ngoba thandazela bangasindi akusho ukuthi angisabasindisa abantu. I-level ye challenge yabo ingaphezulu kwe rank kwimboya engirenkwa ngayo. Ay. So indlela yokuphuma kwakho kuma spirit is to recognize who is anointed better than I am. Ubani ogcotshwe kangcono kunalento. Then you will see irank yabathakathi.